Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Lo obingelelayo Action Leader from Okuhle TV, but on behalf of i-Okuhle FM ngithi nje angidlulisa ukubonga kakhulu kulabo abantu abasakwaziyo ukuthi bexhumane no-MC Ntwana ukuze beqhubeke bedonate ngey'ngubo. Siyabonga kakhulu kwasebedonatile. Siphinde sithi siyabamukela nabasafisayo ukudonata. Eziningi iy'ndlela zokudonata. Ungadonata ngey'ngubo zokugqoka, ungadonata ngey'ngubo zesikole, iy'cathulo zesikole, amapeni, ama-exercise, ama-wheelchairs, kuningi because baningi kakhulu abantu abanokusicela ama-wheelchairs. Guys, so uma ukuthi nawe unesifiso mhlampe nawe amandla ungakwazi ukusidonatela ngalokho, please come through. Singakuthokozela kakhulu lokho, sizobe sesikudlulisela kula bantu abakudingayo. For more information ungasithinta kule nombolo ethi 0790 54 20 51. Siyabonga.